Sanibona. Angithembe ukuthi njengoba nilapha sonke sisemsebenzini. Kodwa phela sengiyayibuzela naku nifakile nemfanekiswano okusho ukuthi akekho odukile. Kulungile. Imina kozoba umphathi wenu. Ngiyethemba ukuthi usebenzisana kahle. Ngiyangithanda ukuthi mesibonana okokuqala umuntu nithi uyichaze yabona kodwa before niyichaze ake ngiqale ngichaze mina umsebenzi enginiqashele wona la. Asizokuwathinta amaphepha njengamanje. Okusho ukuthi nonke nisakwi probation. Yini probation Mlungu? I-probation yilapho umsebenzi ngamunye ezibonakalisa ukukhuthala kwakhe andukuba ngithinta amaphepha akhe. Imaka Mlungu wami ngabe yona kahle i-definition ye-probation leyo? Cha bafethu, mhlambe umphathi into azama ukisho la ukuthi itoho leli. Nalapha isabekeka kabi. Into engizama ukuyisho la ukuthi this is a temporal job. Ingakho ke ngithi asizukuwathinta amaphepha njengamanje. Hayi, sekuyazwakala Mlungu mawusho njalo. Seningazethula ke. Oh mina nguMaha ngizobe ngisebenza endlini ngo-housekeeper. Mahu? Maha. Hu? Ha. Ngibuza ukuthi mina uMaha kaMahu lo oculayo? Cha nguMaha kaMahadebe. Oh Mahadebe. Siyakwamukela ke Mahadebe. Hayi, mina Mlungu wami angibiza uNoqansi. Umsebenzi wami ngiyakhanda. Ayikho into engayikhanda, ngikhanda yonke into. Yabo nje ngisengifika nje la ekhaya, ngabona ukuthi leli gate leli halinalo igate. So, hayi, fanele ngilikhande. Igate alinalo igate kanjani? Engizama ukusho la Mlungu wami ukuthi na lana kungena imoto. Thina fanele sibe negate njengabantu. Oh, usho ukulakha. Uyabona ke wena. Wenze sure nanokuthi usulikhangile lo gate lakho labantu. Qashela enye security elizolivala ilivule ngiyakutshela. Ima kancane bhuti sikafiki wena. Lalela ke mntaka baba. Leli gate lakhiwe kanje ngesizathu. Enye into ke lapha ekhaya bhuti asiyikhandi into engafile. Konje uthe bayigama? Nocansi. Nocansi. Siyakwamukela ke Nocansi. Hayi. Mina ke Mlungu umntamarish wasensuku. Wami umsebenzi ke mina uchazo. Igate lelami libelonga kumina. Umntamarish wasensuku. Hayi, siyakwamukela mntamarish. Singangena ngaphakathi ngithi ukunibonisa. Lalela lana ke Nocansi. Uyabona njengoba kuyimina engifike kuqala nje la. Noma ha wabona mina kuqala. Okusho ukuthi noma kuthiwa vele ithutshana lokushela kuzoba yimina engizoshela kuqala. Sezwana. Ngiyawuzwa wemntamarish wasensuku. Ayike. Ngiyathemba niyabona kilona khishi lenu leli enizolisebenzisa. Ikakhulu yaziphela uMahadebe njengomuntu obesebenza lana endlini aphakathi. I-microwave yeni le enizofudumeza kuyona ukudla kwenu. Bese kuthi la i-fridge la nizofaka khona phela ikhaftini imphako yenu. Kodwa Mlungu awusho ngongani kusa-8 ukuthi siphathe ikhaftini. Ngabe sesiyigalela khona la efrijini ikhaftini sethu. Uthi mina ngizowaze lapho uthi khona umuntu ongavuka ekseni day 1 ezemsebenzini engasiphathi isikhaftini. Well, aseyiphathanga Mlungu. Nina abafethu niyiphathile. Hayi, ningathuki. Kanti ke kule ndawo akungeni muntu. Kungena mina kuphela. Oh, shuthi ngena thina kuphela ngoba ngesinto azobele phela ngibuye ngipatrole njenge security lakho, iphoyisa lakho. Njengoba ngishilo,
akungeni muntu la, kungena mina kuphela. Wena mophisa ukupatrola, ungapatrola le upatrole le nanoma ikephi, kodwa la cha. Hayi mlungu wami ngiyazama ukuyilandelisa kahle le ndaba la ngizwa kahle. Awungichazele ukuthi indaba ngingangenwa la. Angithi phela uyabona ukuthi mina ngumuntu womthetho. Ngakho ke la hlala izinto zami zasemsebenzini kanye nezibhamu phela. Uyezwa ke Mtamareshi, iphoyisa la ngempela eliphathi isibhamu. Hayi lento yakho lena ukuphatha uDonkipere nezagile. Waqonda mina pho manje. Angithi mlungu sazonikeza isibhamu. Cha. Manini bafethu, mina into engixaka ukuthi indaba umphathi eqasha iphoyisa ekubeni naye yiphoyisa elinebhamu nokwenza. Uyabona into osuyenza manje. Uyabona into osuyenza. Bafethu, sicela ngabe sangifaka mina manje kule nkulumo. Wena ngiyakubalela 2, ngafika ku 3 he. Hayi lalelani. Mina ngiyema lapha siyesheni kanje le. Ngicela sidlule sibone ibathroom. Ilona ke toilet leni leli. La noyikhulula khona phela. Kodwa ke linenkinga eyodwa. Alikwazi ukuflasha. So ukuze uflashe muqeda ukuyikhulula flashe ngebhakede phela leli. Ungakhohle ukuthi mase uqedile ufaka amanzi khona nolandelayo ezolithola phela sesimeni. Sizwana? Nakho-ke la ngena khona umekhenika. Nocansi, nawo umsebenzi wakho wokuqala. Wemaha, ngiyavuma impela ukuthi ngumakhenika, kodwa ngisimi noplumber. Uzobe ungaplumber uzobukhanda. Bafowethu, lalelani. La nginikhombisa izinto zokusebenza asikasebenzi. So ngakho ke ehlisani imoya. Kanti ke futhi ningaqhubeka niyibuke lento enifuna ukuyibuka mekhona ungakuqondi ungibuze ngizobe ngisekhona usengale. Kodwa nje ngizokusho kunini. Inhlanzeko kubalekile. Hambe uthe umphathi ngakhe etoilet. So, since uthe angeke ulikhande itoilet awuseyo plumber, ukhandani kahle kahle umthetho wakho? Yabona ke Mtamareshi, mina into engidila nayo into ehamba ngogesi nento ehamba ngamasondo njengemoto. Nayo ke futhi leli gate leli isebenza ngogesi phinde futhi na isebenza ngihamba ngamasondo. Kodwa nje wena uthe ufuna ukukhanda igate labantu elingenamasondo futhi elingahambi ngogesi. Kuyigesi elihamba ngogesi futhi elinamasondo. Yabona kahle kahle wena Mtamareshi yini oyenzani umsebenzi wakho? Umsebenzi wami phela mina ukugadi igate bese ngidinga ipatrol nala eceleni ngenze sure ukuthi nonke nisele. Yabona ke iwona ke umsebenzi wakho ke lo wenzayo. Hayi ukuthi ugade mina. Yabona njengoba ngakho leli gate leli kenzela ukuthi nakukhambe thina abantu. Ngoba futhi ngiyazi ukuthi niyalala nemsebenzini nama security. Ha. Sifike kanjani manje lapho nocansi? Cha nje ukuthi na ngifuna wazi angihlangani mina netoilet. Ngiyabona uyalapha. Wecansi. Cela ungizamela into yokusula lapho. Yabona ke, shuthi itoilet uyahlangana nalo. Hayi. Hey angiyena mina ucansi ngunocansi. Okay nocansi. Cela ungizamela into yokusula lapho. Ima ke bekuthi sana ngiyakuvezela uzonginikani wena? Hawu ngiyothi nami mawukhohlwa into yokusula nami ngilethele. Mina ngine toilet endlini ngiqala khona endlini ngitoilet before ngize emsebenzini. Okay, ngizokunika lunch yami ke. Hayi, khuleka sisi imali ngiyayiphatha mina ukuthi ngithenga into engizoyidla emsebenzini. Ngizokupha imali edrinkiki. Hawu, kade ngisho nje ukuthi na imali ngiyayiphatha ngizoyenzani noma? Yo kanti ufuna ngimina nocansi? Imali. Qala uzongiqoma. Ngibhosha. Kahleni bo nangumqonyweni wesiphathi ngisetoilet ngibhosha nocansi awube serious yazi mhlambe ukube uthi wena angokuphi ithuba mase ngiright nakhona ushela hayi ngikuqoma. Awusho Mtamareshi. Wake waqonywa umuntu ebhosha.
Kahle kahle mina into engisho ngithi mina wake waqonywa na umuntu ese-toilet. Hayi nocansi. Kungawo njalo usoshela umaha wesiphathe Bhosha. Hawu, impela ilona thuba bengilitholile lelo. Nocansi, angithi ngisho kahle ngathi lonke ithuba elivelayo, uma kukhona ithuba elivelayo nje elami. Nocansi nakubayela nje lo 3. Funa sengiyakushaya manje. Nkosi yami, kazi ngalenzani i-toilet. Sengaze ngifela umuntu eBhosha. Nocansi, imina njalo le toilet lelo. Elakwenza Ukashamila,